Sibingelele ke babukeli be Dream on TV sisakhona lapha ke kaMaphumulo sophelezela insizwa ke umfowami Velase enye insizwa ebezikade ke zihamba phambili ngoku-influencer nokugqugquzela ukuthi ke umculo kaMaskandi mawuthengwe kakhulu online bafowethu zikhona ke insizwa nezintokazi ke ezomphelezela ezidumile esizaziyo ezama TikTokers eduze kwami nje ngibe nensizwa enomsindo ngendlela esimangaliso ku TikTok bathi ke uSkhinkili welelele unomsindo ngendlela esimangaliso buti sikubona uzegqumile namhlanje asiqale ngako uzegquma. Sanibona nonke abalandela le TV ngiyona nje manje ngiyathemba nokuanza kwethu isonto limphethe kahle angithi khona into okuyenza nje just for fun ubumnandi nje kodwa ngokuthi uqaphelile ukuthi ayilimazi umuntu njengoba nami ngizenzele ngibona abafuthi bezenzela beqembu elithile lamaskandi ngabajoyina njengoba nabanye abajoyina begibelele debusini kumnandi kulahla amaphepha ngakwenza futhi kwami ngiku SABC ngithatha hlangothi okuhle okungala ngiyakuncoma kodwa futhi angeke ngithole kuthiwe ngiyagxeka ngoba igama la SABC alimazi igama lomculo kodwa okuhle ngiyakuphakamisa bakhona abanelungelo ukuthi hayi qhawe la ubhedile abanelungelo njalo bayakwenza kodwa mina ngokami iqhawe lithenge indlu lithenge inkomo lithenge shade ikati awuqhawe siyabonga iqhawe lishaya imiliyoni enzuko embili entathu uqhawe siyabonga okuchaza lokho ngigqugquzela kuphela okuhle angilimazi igama lomculo. Cha mfowethu kuyazwakala siyabona umculo wakho umculo lapha sengithi umculo wakho nje nami sengikwenza umculi thina abaculi bazonda sasenzeni abalandeli bethu thina siyazana nabaculi njengoba sabaculi sonke abalandeli bethu abasixabanisayo. Wemfowethu mhlambe ke usiqiniseke umvelase umazi kanjani wena njengoba ke uhambile ngaphandle nje ka TikTok ikhona enye indlela mhlambe ke omazi ngayo mayikhona mhlambe ungathanda ukuthi usharishe nathi ukuthi cha ngimazi kanje uma ngabe umazela ku TikTok umaze nini naqala nini futhi uthi nixhumane. Umfambi ngicela kumaza 2022 ngawo TikTok futhi umuntu omhlazi yazi mhlazi bani media kona newe njalo nje ke angithi ngesikhathi ngiqala kumazi ngangise umuntu oseqhaweni thizeni ngidefend makufuna ngidefend izinto enjalo into uthiwa defend kwa ngamazi hayi umfowethu nje ngamazi kanjalo kube unyawo odlule ngathi ayino lento okudefender shuka fika umuzo uthi angiyeke ngivena ngiyeka nje kanjalo ngayidlalela ingoma zonke ezifikayo zonke zangifaka ebantwini zona lezo ngoma engivele ngayidlala nje ngenaqhawe kwaukuthi ke ngathi cha la emaqhaweni ke oyohlolo zimona emesweni kobulwa nami ubugcina usuku aliqhawe ngazodlala mina ngizwe umuntu ukuthi lo ngamdlali dlala lo uma uthi thanda ivideo yeqhawe libofu uzoyidlala uma uthi uyacasa uma ngidlala ehlaza uzoyidlela ivideo anginankinga okuthi lokho chaza ukuthi anginasayidi kodwa ngeke ungibone ngithiwa ngilimaze iside elihlaza nelibovu neliyelo ngobani angifisi kube negama lami liphambili thu Skhinkili umbona nje ubulala abaculi ngoba kunzima mfowethu kwakhe igama engicela manga mina ngibizwa kwembongolo unyaka wonke odlula ode egcina usuku ngakuthwala umbongolo namhlanje abaculi abaningi banokuthi Skhinkili siyabonga wasisiza nokuthi sebe nomqondo ukuthi abaculi ingoma zabo mange ngayidlala abantu uzifika masishane kubona angcono ngalutho kodwa nje bachaza ukuthi abantu sebenokuthi ayi uSkhinkili akayidlale ngoma yesize uSkhinkili kuma sidlala online. Wemfowethu mhlambe ke sesiphetha nje wena ke ngokwenza umsindo lo wenza ngoba ke mina ngizokubiza kanjalo ukuthi cha wenza umsindo lo msindo owenzayo ukusize kuphi wena njenganoSkhinkili mhlambe. Yabona into engayisho ukuthi emhlabeni ufuna uyenza into mengalemazi umuntu uyenza as long nje ubona ukuthi ihlambe ngelinye ilanga iyokusiza mina umsindo ngangibangela original wavele kodwa lo msindo ugcina uphila kubalandeli mina ndiyama ngabalandeli abangalandeli umculo abalandela mina kanjani athi umuntu ayi angimfuna abani unoqhawe lakhe kanti mina anginaqhawe umuntu ethanda ingoma amaskandi noma biphi umlandeli wamonke lo muntu wemfowethu la ngingadina ukuphululini la ngisize khona umsindo kube nesikhala la kufika khona ekutheni hayi cha ngikubantu ngempela ke manje ngingaboni mina ngibona ngabo khipha qhaza waseka ukuthi isiphese umculo mina nginaso ngifuna uculo eziseyiculu yevela sengifaka lapha nalapha nje yabona sengu-eda nephezulu okuwukuthi gcine usuku iwona ophilisa abantu ukutheni ingoma yomculi ihambe kakhulu ke online wathi umuntu mfowethu angisiza ingoma ushaya imiliyoni manje
Wemfowethu ngifuna ukuya lapha njengoba uzwa ngibuza ukuthi ukusize kuphi. Bengithi mhlambe ke uzadlula na kule ndawo yokuthi nawe uzithuke sowuqasheka. Mhlambe nje ungadlula lapha. Angithi la ngibona konke ngiqasheka. Yes. Ubhuti uNgcobo lapha wathi sikhinkile into yona iyaphila. Ngicela mina yebo ngicela mina mfowethu upromote umcimbi wami ubusa amaciko uze emcimbini ngizobhukha indawo kulala ngikholele. Hawu ngathiwa lapho uqala ukuqasha. Hawu. Ukuba i-appearance yayiqala lapho. Emva lapho cha kwangathi uthela amanzi ke manje abantu bathikile siyadinga emcimbini kwamnandi kuba nami emcimbini. Lokho kuchaza ukuthi cha uNgcobo wangigcoba ngagcobeka indlela engihamba kancane manje ayilimazi umuntu isekahle ngendlela efanele angikhohle ukuthi abantu bangithande ngangumsindo manje wona le way emcimbini bathi nango usikhinkile Uqhubeke njalo qhawela kithi siyabonga kakhulu mfowethu yezwa i-TVN ngicela ukisho ningitshela igama layo iDream on TV Dream on TV nganza ukuthi ngiyacela nabanye uzakwenu enibambe nabo kule ndima ningayibhali into elimazi igama lomculi igama lasaziwayo ngoba kunzima kwakhe igama lela sikhinkile nje likhona nje ngangizabalazela ngibiza ngembongolo ngingakunaki kube samdlala ngobani ngibona kuyadlala umuntu okuthiwa ngembongolo ngiyakuthuke ngembongolo ungayona usokudlala vele yabo yesinjalo igama lami limenje nje ngoba inhlamba zabo ngayibeka emhlane ngahamba ngazo namanje ngiyimbongolo kubantu akunankinga vele phela ke izibongo zensizwa ngapha kwelakithi azifakwa shukela niphile nganza ukuthi ngiyabonga kakhulu ngibonga kakhulu shabu ke prozo yami uphuma njalo ke usikhinkile mfowethu enye insizwa ke ehamba phambili ku TikTok siyabonga Dream on TV